Osanbona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Ubalo. Gen. Maye. Ubona matha. Injani sisi? Yaphila ntombi njani? Siyaphila. Ya. Hey, hayibo, ngeke phela ngilale ngakubona. Hayibo ngina ngeke ngafika lapha ezathi ngiyolanda isipedi. Aziyangitshela ingane ukuthi hayi kuyafika uMakanomusa, asho ukuthi kade ngisahambile ke sisi. Buyephi? Bengeke ngasedrobheni. Okay. Bengeke ngasedrobheni. Kodwa bongasho ngani bengizokuphathisa ngizophatha amaveji. Hayi nami nje uhambo olungahlelekile. Ngibone khona ekuseni hayibo, kumele ngiphuthuma ngasedrobheni. Okay. Into ake befake ngiyilungisa. Akusena sengibona manje sonto Usheshile umuntu ubuye, usheshile ngoba nje ngibuye usheshe ngempela yazi matha. Ngibuye ntambama ngathi ukulala kancane nje ubona ngifika seqala ukhwalala. Kodwa ngibuye ntambama. Bushukulise kahle ke bo. Hayi sengishintshileke bengaqhukile nje ngishintshile. Cha Iduku bekuyilona kodwa sengishintshile la ngezansi Cha ngisho wena bushukulise kahle. Ngiyabonga. Ngana. Into engisizile lapha MaSibisi ukuthi kuyasiza ukuthi mawedrobheni usuwazi ukuthi uyofunani, yabo. Uqinisile wematha. Usuwazi ukuthi uyofunani ngoba enye into esibambezelayo yiyo le uthi ufika lapha edrobheni usubonana, usuyaphuma ukuba umfazi impela, ukuba umfazi nje kunjalo. Usuka nje yazi ukuthi ukusuke nelist matha uyenzile ilist. Kodwa mawufika lapha phambili ube usuyaqala ubheka. Kodwa lo ngikudinga kakhulu kunalokho. Ube usuyabona okunye kodwa ungakubhalanga lokho. Lokho ngathi ngikudinga kakhulu nalokho ngikubhalile. Ushiye phansi uthathe okunye. Iyona into esibazisayo ke. Mina nje ngivele ngihamba nje afika acosha lezi ezimbalwa ngase ngibuya ngokusheshsha ke. Base kuba ukuthi kodwa ngeke ngilaleke ngakubonanga sisi. Yebo. Hayi sisi akusona into etheni. Akusona into etheni ngoba yazi ake ngenze kanjena sisi ngoba zibalekile lezi zinto abanye abantu baze benaye kancane lezi bethathe kancane lezi kanje. Into ebalethu inyanga iqapho mina. Ngithatha ngenze kanjena sisi. Ye wena. Makatha. Happy birthday sis. Ungakhohlwa kanjani usuku lakho lokuzalwa? Makatha. Manje uthule nje uthi ngikhohliwe. Ngeke ngikhohlwe usuku lokuzalwa lakho mina sis. Wazomqeda amandla. Kanjani manje kanti abakwenzela kalutho abazanga lutho nakho momeni. Phela bafonile basho bathula basho. Yazo nomngani weqiniso. Awu mangeke ngeke sakaqi. Wema. Angaqedi. Yini futhi le manje? Ngithe nje sisi noma nginamali. Angikhuthuluze lokho enginakho ngikhulu ngihambe ngiyococwa ngibuye. Vesa kuyini lokho matha? Ilambo ke sisi. Ilambo sisi angazi abafana abashilo bathi khanyiswa plend ngoba ngenzela ukuthi lapha ebusuku ngoba umuntu weBhayibheli wena. Hayi lakhanya makatha. Uyafunda iBhayibheli lana sisi ngeke ungafunda iBhayibheli. Happy birthday makhelwane. Ayikela ngiyasazi izinto. Thoni. Angithi uyacisha lapha yakhanyisa lapha. Hayibo Nkosi. Ngeke ngibuye nje lento ngithi yazi MaSibisi lento yokufunda iBhayibheli ngeke ngibuye ngisho ebusuku mathi ngiyalunguza la okusakhanya ekamereni. Makatha. Makukhona baba kalungisa ngeke ibuso waziwavelela uNdlovu ukhanyisela. Engabe uyalala ubhizi ukhanyisa ugesi. Usuzokhanyisa lento ukuyibeka eduze kombhedi uyafunda iBhayibheli. Lonke ke. Yazi ulenze lonke usuku lwami. Ngoba nalabade beloke befona bebesha imiyalezo. Yabona ke lokho? Hayi uvala. Nkosi. Ngiyabonga sithando sami Nkosi kubusise ngiyabonga. Siyabonga sisi MaSibisi mina ngazi ngabe nguphi ngaphandle kwakho. Mina makatha. Angazi yabona nje angazi uNkulunkulu wangikhumbula ngawe sisi. Mathi angihleli ngisho ngithi noma uhlupha noma unjani njani kodwa ngaphakathi khona lento enhle kuwena. Khona inhliziyo enhle kuwena. Ngiyabonga sisi. Ngithanda ngizame noma ngenawo amasente ngaphandle nje njengomfazi. Ubukhulu lokhu matha futhi kakhulu. Akubizanga nje nakakhulu vele. Akubizanga nje ihlanganisileke nje. Hayi mina matha anginandaba noma bekuthiwa nje uthenga into katiki. Engikwazi ukuthi mayiphuma enhlizweni enhle nje. Isibusiso. Phela vele uzongabinandaba wena vele uyimele kahle wena yonke lento nje imali yalana. Hayibo hayibo. Hayibo isipho mbhemu. Ngiyabonga. Mangibuka kodwa mase ngihlanganisa nemali yokugibela ke futhi ngaba singathi nje u300 kube ko 300 ku 300 sana sengihlanganisa nemali yokugibela kodwa matha usungaze uzikhathaze kangaka mbhemu ayibhede nje ngibhema amabhede yahlele efika aphinda adlule ayithanga ngihamba phela la kombhele ke uzuyithole zonke lezi zinto hayi cha kodwa sisi hayi impilo napho yonke ngicama ukuthi wawangikhiphela imali engaka angazi
Sokwenze njani ku300 ke mhlambi? Ngizokwenza kanjani Imali ke angazi. Ngizokwenza kanjani angizwe. Ngisho imali ubuyifaka akazi lo phela mhlambe angeke uvele uhlale no300 endlini. Mhlambe angazi ungangifanele izinto zasemafonini. Ufakela ngakunezi number yami bese ufaka lapha efonini. Ungavela unayo inamba yami ngithi asikho lesidingo sokuthi kulezi number nasethi ngini number yami. Ngisho ukuthi inamba yami lo nayo iyovele ngisebenzisa ebank. Kusho ukuthi uzothatha yona lo number mhlawumbe angazi bese ungifakela khona lapho noma ukhona ucash onawo angazi sisi. Imali sisi. Ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi ngikuthola kahle yini. Uthi angikufakele imali lo othenge ngawo lezinto. Kahle kahle uthi ngikubuyisela imali yakho lo othenge ngawo lezi zipho lezi ongipha zona. Angazi usisi noma ngibuthi wena zimahala kanti. Ngiyasho ukuthi ngiyazi ukuthi akuzona mahhala usithengile ushilo futhi. Kodwa ke ngidideka la kule phuzu lokuthi uthi angikubuyisele ile ndawana. Angazi ngithi ngibuyisele ngithi phela ngikujethi bezu 300 rand ngichithe imali engango 300 rand. Ngiyabonga. Sengibuza ukuthi ke uzowenza kanjani? Izofika kanjani kimi uzongifakela ngebank noma uzonginikeza nje mangabe ikhona ke sisangazi kuzoba 300 rand kodwa. Imali ungifaka kanjani mina emalini manje? Esakho nje izinto anade kade ubonga la nezakhe izinto zonke lezi zakho. Ngiyabonga namanje ngisaqhubeka nokubonga ngaqedile. Angiphiki ngiyafuna uyabonga kodwa ngithi ke imali ke shothi kuzoba 300 rand. Yani imali? Eyalezi izinto engithenge ngayo phela. Awuzikhokhela ngani kanti? Ngisikhokhelile nje. Manje ke imali yapi? Yilokho engisho ukuthi ngifuna lo mali engikhokhe ngayo ke. Iphume phi imali? Iphume kuwena? Iphume kumina. Uthando lokuthenga lezi zinto liqhamuke phi? Kumina sisi. Ayibonke inkosi uqedile ke ingane yakho. Uthatha uthando lapho lwafaka isandla sakhe ephaketheni lwakhipha imali wathengela umngane wakhe izinto ezinhle. Amen. Umngane sekufanele lethe lo mali ke bese kuba kuphela. Akayilethi imali phela mose akayilethi kusho ukuthi usakakhokhe. Vele izinto mase ukuyithenga ziyakhokhela mina ngisezwe. Angithi uzikhokhelile wena udidisa mina. Kanti yini manje MaSibisi bani? Angithi lezi zinto uzikweletanga. Angizikweletanga ngithengele lezi imali ngithenga. Iyapi imali? Iza kumina phela uthengile. Uthi ngikukhokhela ukuthi ngithengele isipho. Yebo sisi. Ayibukani MaSibisi yadini manje awusazayidoti ukuthenga ngemali. Imali ngikukhokhele ukuthi ngithengele isipho. Awu, kanti MaSibisi sithenga mahala isipho ngasithenga ngemali. Unonqonjwana wena. Ngani manje? Ngiyakho ekhulumayo. Wakwenza lento eshoyo. Ukuthini? Uqhambe ukusbentelana la kanti uthi uzongithengela izinto ngise ngiyabonga. Ngihlala ngokubonga ngicela ubuyise ukubonga kwami. Kulungile ke ungayikhokhi ke. Ngicela ubuyise ukubonga kwami. Asikhiphe ukugibela sithi 250 akuseso. 251. Wempahla phela iyeke ukugibela. Ngizokupha lakho 250 ozothwisa ngibeka amanzi etiye siphuma. Ayeke indaba elonto MaSibisi ngizohamba nazo ke lezi impahla. Ngiyabona. Ngafuna isiphambano. Manje mina ngizothenga ngani kusho ukuthi ngithenge ngokubonga. Fake ngibusa ukubonga kwakho. Ikhekhe lami ngithengele umngane wami. Cha mawuthi ufuna kubusa ukubonga. Ikhekhe lami mfazi okhohlakele engilithengele umngane wami ophilayo onenhliziyo enhle. Wena sikhokho cela uye kwakho. Mawufuna kubusa ukubonga kwakho ngiyakubuyisa. Ngizobusa ukubonga kwakho. Nokhisanyana wekhekhe ngikuphi? Cha lutho wena ozothola uphisi. Uyawufuna? Ngizokubuyisela ukubonga kwakho. Cha ngizokubuyisela ukubonga kwakho. Bese unginikeza izinto zakho. Ubonga kwami. Bonga ngibongongo. Azi MaSibisi uyiqini. Akoqili la umuntu iqobo lesitila ungafika ukuthi uzongithengela izinto uthi uzongiphiza uthi uyajika lapho usangikhokhe khokhi. Shuthi MaSibisi sikuphiso wodwa bese ngihamba nalo lonke ikhekhe okungcono. Imina one birthday. Imina one birthday. Awufuna nje ukukhokha. Ngifela ngikhokhe ngizokhokhelana. Ikhekhe kanti ithenga isipho. Ikhekhe ngihamba. Isipho sami lesi. Isipho sami ngisithengele umngane wami ongithandayo. Wena uyiqini wena. Wena iqobo lesitila. Uyiqini wena. Wematha. Ngempela ngibeliyolo ngane mngane wangichazela. Wakwenza phela lento eshoyo. Yani. Ukuthi ufike uthengele umuntu isipho bese uqhiqi. Uyakula wena. Uyaphi manje? Ngifuna iti. Itelani ayiboye indaba eti ungoneni uyeza no drink kusuka lapha kampela ngithaka silethele u drink. Hawu mpembe ngeke mina sengilihalela leli khekhe lihle. Hayibo. Ngiyabona nje imnandi noma ulibuka nje. Hayibo bengihlala mina MaSibisi sengaze ngidayisela ikhekhe. Bengivele ngazi ukuthi uyadlala. Ngizofuna ukubanje ungenza ngathi ngumuntu omubi ke sekuthiwa sengidayisa Kodwa wena ungayenza le nto wena. Hayibo ngeke ngenze Ungayenza. Ngiyakwazi ukuthi ungayenza. Homi ngisikuphisana ngeke ngibhemu. Hayi. Hayibo nongena ngathi sebanje mina manje. Ngaphela futhi abade fikile lana. Ngeke udle ilonto nje ikhekhe leti uzocikeka nje inhliziyo izovela bemnandi. Kuzoba mncane. Makatha. Uzoba Mobheka iqephu yenu ngolo. inteni zoba nenhliziyo encane ngcono nje sivele siphuze udrink uyabona ngoba phela nenteni noshukela wayo Wenkosi. noshukela wayo kuzovela kube sicika nje sene Ndaba nalo nto mina. siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nani aniboni Ubakafelani pho? ngiyacikeka mina Why ubakafa?
nibuke ni-like and comment laphana hayi makwethu Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. ngabhayini